Chini mcheka mcheka. Ona gani? Sabeko.
Ayekten! Ayekten! Isikhona indlulamithi ngaphakathi kwethu isile esikhulu. Amahlokohloko uyawezwa ngaphakathi enkundleni enkulu iMoses Mabhida. Umongameli wezwe wase-South Africa usekhona ngaphakathi. Socela bonke nina bakamaphuka nokeba sihlale phansi amabutho abeviliyela so that uma isilo sesingena size stage sibe sihlelekile. So wayeka amabutho nje okwamanje nathi ugiya kodwa ke bathola indawo bonke abantu ukuze uma sesingena isilo sibe sesihlelekile siqhubeke